kukhona indaba ethinta mina, kukhona indaba ethinta ubaba oganiwe kodwa ozwa ngomama. Ake ngikhulume kanje, ngiyaxolisa bomama, cela ukulala ngidlile ntambama, khokhela ungincengele ey'nganeni zami. Kukhona indaba okufanele ilalele ubaba, sikho isikhathi ku-23 uba ngiyikhulume, kodwa kufanele ngiyikhulume ukuze ithempeli eSandanezwe liphile, amadoda abe khona, omama babe khona, iy'ntombi zibe khona eSandanezwe zasebuhleni, futhi ibandla laseSandanezwe lingakuvumi kwenziwe into elingayifuni. Uma kukhona kwenziwe into elingayithandi, lithathe imoto liyojika kubaba. Cela ungayitoliki, phelele lapho. Uma sihlele eKhenani, niyezwa madoda, thina esilawulwa ngomama endlini, niyezwa njalo bomama, ethi mayethi umkhwenyana ngifuna ukubulamanisa, uqala ulolu ucelele, fune muntu mina ozongelana, kodwa wena ekulanda akacelanga kumuntu. Thatha amadoda niwafake esihogweni, afakwe yini bomama, niyezwa njalo madoda. Uma sihleli eKhenani ngoLwesihlanu sekuzovala, kufika umfundisi ungubane waseNyakatha uJero behlala la eGoli, besizwile ukuthi uyagula kusesibhedlela. Kokhe ngicela lo mama bangangibuki. Sesiyahlala eVlandi la besihlala khona emadodeni ebesihlala kuwo. Sesiyaxoxa ngithi hawu mfundisi, sizwile ngoDisemba ukuthi wena kade use-ICU uphethwe yiCOVID. Uthi cha, buka umzimba wami, yabona umzimba enginawo musha, unikwe uNyazi. Uthi umfundisi ligulile, bengizitshela ukuthi iCOVID, wangithatha unkosikazi. Umfundisi lo engikhuluma ngaye unamakhosikazi mabili, uNkulunkulu wamncisha ingane, kanti ukuncisha ingane nje kunesizathu. Uthi ngathi mangigula wangithatha unkosikazi uMamdluli wangiyisa esibhedlela eMseleni lapho wangifaka e-ICU. Wayeseyafona uMamdluli, wafonela umfundisi uNtombela ebuhleni, khuluma ngento kaDisemba. Wathi hamba utshela ubaba umfundisi uyagula usesibhedlela, bamfake e-ICU, nami angisakwazi ukumbona, sengimbona ngamathuba amancane, kanti use-ICU nje useshonile. Asuma umfundisi uNtombela angene ngaphakathi, ingane imsize, abike kubaba, athi baba mtshela umfundisi eze la. Akhuphuka umfundisi afika guq, baba uthini mfundisi? Baba umfundisi ungubane, bathi ugula kakhulu use-ICU. Bese lifaka izandla ephaketheni uNyazi, liphenduke likhahlela amatshe, lubuye lithi mfundisi, angifuni nalo mfundisi. Njengamanje ngizohamba ngiyobuza abantu bakubo ukuthi bamsaphe ngoba ngisamdinga. Futhi akaphethwe yiCOVID, kodwa ukufa kumphethe ngizofika ngibathole kubantu bakubo bazongitshela sengihamba mfundisi, tshela umkhokheli unkosikazi wakho ukuthi umfundisi akazokuhamba. Aphuma umfundisi abuyele efonini, athi ubaba uthi umfundisi akayindawo. Wathi uMamdluli cha, e-ICU bathi sekukubi kakhulu, sephefumula ngomshini kuphela. Uthi kumfundisi mayixoxa le ndaba, angazi noma ngiyiqale kahle noma ngiyiqale kobaba, engithi uma kukhulunywa endlini uyibuka ngathi iplate lizoba lincane uma uzophakamisa amehlo noma uzoqinisa ukukhuluma kunkosikazi. Uma uthi ufuna ukumlamisa athi cha, ngifune umuntu mina. Kade ngisho lapha ekuthuthukeni Mshumayeli, abakhokheli uma besukuma uqale ukusukuma izinyo, izandla yisele phansi, akusasukumeki. Ngithi njalo awufuni njalo uMshumayeli agade, wathi vele fune ingane mina ezongibangisa indoda yami. Umuntu usekhulile. Uthi umfundisi ngesikhathi inkosi ikhuluma nomfundisi,
niyezwa baba ngokujabulela wena umuzi eGoli okhokho bakho bangekho eGoli omkhulu bakho bangekho eGoli futhi uma ukuleli ibandla shintsha ungafani nabantu nje kubonakala ukuthi wena uNkulunkulu okwazi ukukhuluma naye ekutshela izinto izenze uthi umfundisi ungubani maye ixoxa lento sihlele eKenani ngithi kwakuyisonto efike ngolwesihlanu okwangumsombuluko uthi ngesikhathi ubaba ekhuluma nomfundisi ethi sengiyokhuluma nabantu bakubo ngempela ufika uShembe mina sengingasekho uthi la ebengikhona bebekhona abantu kodwa bebehlukene igaba ezintathu abantu bakithi engingabazi uthi lofika uNyazi wakhuluma nalesi sigaba sesithathu mina lo ngiflathela ngibeka ngemva kwalo beluthi mali khuluma nabo bese liphenduka lungibheke liphinde likhuluma nabo uluthe uNyazi umfundisi ngisayobuza kubantu bakubo ukuthi bamsaphi ngoba ngisamdinga wokwazi ukuthi uma usindiswe uShembe kusindise ngoba mhlawumbe usenza kahle usakudinga ukusebenza nawe uthi mabe ekhuluma kukhona indoda ekhulumile kulesi sigaba kuleli qembu lesithathu lathi lo akakaza wakho umuzi umfowethu yikho simlandile uthi uyababona laba abantu bokuqala umndeni wakangubani owakhandwa ukhokho wakhe emhlabeni lo mndeni wesibili umndeni wakangubani owadalwa umkhulu wakhe emhlabeni lo mndeni wesithathu umndeni wakangubane okhandwe obaba bakho emhlabeni wena ukazi wakho umuzi wakhe kunamakhosikazi amabili kodwa ingane kanazo uthi uNyazi weselikhuluma nabo ukuthi pho isono ngesakhe yini bathi cha isona kusona sakhe mhlambe nami mhlambe nawe uyafana nalokho uthi lobuza ukuthi esikabani isono kwathiwe esoyise abangazange balikhuluma iqiniso uthi kumfundisi ungubane le ndoda ebikhuluma yakwangubane ngicabanga ukuthi umfowabo wobaba abamkhetha ukuthi uzokhuluma indaba zakwangubane uthi lwaseluthi uNyazi kena khuluma ndoda ukuthi isona esikabani uthi yayisiyakhuluma le mfana lo simlandele ngoba umuzi kayise kawakhanga uwakhe uyize umuzi kayisomdala uthi lwaseluthi uNyazi mbuzeni ukuthi umuzi kayise bengawakhi ngani uthi base bengibuza bathi ubungawakhi ngani umuzi kababa wakho uthi wathi ngiwakhile umuzi kababa uthi base bethi umuphi umuzi kababa wakho umakhele uthi ngase ngikhomba mina ubaba ongizalayo ungubani obehlala la eGoli okuthiwa umhlakaza uthi ngathi nangu baba uthi wayisithi le ndoda wangubani akusiyo ubaba wakho wakho umuzi wakhe wena kusiyena ubaba konje indoda mayifuna ukuganwa isuke ifuna ukuganelwa pho unelungelo lumama lokunqaba ngamlanda kubo cha ngisho kanjalo babama ningangisho ukudla ntamba ngiyayicela uthi-ke ungubane wayesethi lo baba lo cha Nkosi yamakhosi uyise walomfana lo esimlandayo wathi mayeshadile nonina izinyanga ezisithupha wayeseyashona wayesengenwa umnewabo wendoda yakhe ungubane wafike wazala lezi ngane abamtshelanga lo mfana mayisezela ukuthi ubaba wakhe wangempela owayishade nonina washona esanda ukushada nonina lo muzi awakhayo akuwona kayise lo wayishade nonina walo yiso amzala ngoba engenwe ubaba omdala wazala bona kushoda umuzi kayise lo washada nonina bathi ke Nkosi yamakhosi simlandele lokho ngoba asikho isizwe sakangubane asikhandile emhlabeni endlini kayise hayi lo kungena pho uma kwenzekile umfowethu washona
ngigcila kanjani mina endlini kamfowethu ashona? Kwenzeka kanjani, lujiya kanjani uthando lube lapha? Bakhona obaba esontweni? Yini iqhathi? Iqhathi, yini iqhathi? Ngibuza koba, yini iqhathi? Inkosana iyamngena ni unkosikazi weqhathi. Salahleka izulu kubantu. Bayezoma mama bekhuluma ebuhleni ukoti lo. Mina nje mase kushona umyeni wami ngifuna ukungena. Kathi hawu lo songena ngivele sifuna. Lo abekho ukuthi kumthetho womuzi. Bathi hayi wayivele kufuna indoda isekhona ungavumi ungenwa angani uyalwazi isizibala ugane khona. Kanti nisigana kanjani bomama? Cabanga umfundisi uganiwe waphinde waganwa kodwa abantwana engabatholi. Thina sazi ukuthi abantwana akabatholi ngani, sithi hayi indoda kusho ukuthi iyona enenkinga, kanti indoda ayitshelwanga umfundisi ukuthi ubaba wakhe wathi esanda ukushada noma wakhe ubaba wakhe washona wayesengenwa umfowabo wendoda, akangatshela ukuthi akakho indlu kayise, akakho umuzi kayise, yena wazi lo yise amzalile phela ambonayo. Ilaphi inkinga kamfundisi? Uthi uyabona lungicelile uNyazi bavuma bathi ngoba Shembe efunwa uwe umzimba wakhe vele bese siwubulele, sicela ke Shembe umnika umzimba omusha. Ukhumlile wasikhombisa wathi lo mzimba ohlumayo omusha. Shembe angikhiphe ngawo eICU.